Siyathoba kakhulu igama kupastor weningi ichanele kwi-New Flick. uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphumelele. Naku-ke ukubalulekile sikucelayo. Inamba ngicela isetshenziswe umuntu ongumlandeli kusuka ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama engifonela engangi-WhatsApp. Futhi umuntu akangangibuzi ukuthi uWhatsApp wani. uWhatsApp wami. Wena usuke ufuna ukusizala ngephupho awukwazi ukungilawula ukuthi ngikusize kanjani. Yabona? Mina ngithi-ke ngisinikela ukuthi ngikusize ngokuthi wena ufone kuphela. Angiceli imali, angiceli lutho, fona kuphela. Wena uyangi-WhatsApp umbuza ukuthi WhatsApp wani. Awu uNkulunkulu wami. Sibheke uMajesty uthi siyabonga pastor wethu. Ngicela ukubuza uma uthunga. I'm not sure ukuthi wayibuza ngokuthunga. Yangathi wayibuza ngokuthunga uMajesty, so I'm not sure ukuthi wayibuza ngokuthunga. Kodwa ngathi wayibuza ngokuthunga, ukuphuphuthunga. I don't know why ithunga impahla zakho noma ithunga impahla zabantu. Kodwa ke asenze kanje. Number 1, ngokuqondile uma uphupha uthunga uphawu oluhle uma uqedile ukuthunga. Lusho ukuthi kungenzeka wena unalo lobizo nesiphiwo sokuthunga futhi uzophumelela udlondlobale ngokuthunga. U-Exodus 35:25 bonke abesifazane abahlakaniphile ngenhliziyo baphotha ngezandla zabo balitho okuphothiweyo okuluhlaza nokubene nokubovu nelinene elicolekile. Bonke abesifazane abavuselwa inhliziyo zabo ukuhlakanipha baphotha uboya bezimbuzi. Wayesisho nje omunye umuntu angaphupha ethunga ngoba vele enalesiphiwo sokuthunga ngoba ekhaya ukhona umuntu ey'dalweni zakhe owayesebenza lo msebenzi wokuthunga. Okay, asiyidlule lapho. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha uthunga uphawu oluhle uma uqedile ukuthunga lusho ukuthi kungenzeka uzokwazi ukulungisa isimo futhi uxazulule inkinga noma uphinde uthuthukise isithunzi sakho okuzokwenza ukuthi ugcine umuntu ohlonishwayo abantu. Umshumayeli 3:7 isikhathi sokuklebhula nesikhathi sokuthunga. Number 2, omunye angayibheka ngale ndlela lena. Uma uphupha uthunga uphawu oluhle uma uqedile ukuthunga lusho ukuthi kungenzeka unikwa lo mlayezo ukuthi-ke kumele usukume uguqule noma-ke ulungise noma-ke uxazulule izinkinga zakho. Izaga 31:24 wenza izingubo zenini athengise ngazo anikele kubathenga amabhande. Kanti Izaga 31:22 uyazenzela isindwango ezimbozayo zembatho zakhe ziyilinene esicolekileyo nokubende. 3, kodwa-ke maybe kuyenzeka futhi uma uphupha uthunga uphawu oluhle uma uqedile ukuthunga olusho ukuthi kungenzeka uzosiza wena, uzolekelela wena noma uzonika abantu iseluleko esibalulekile ukuthi kanti uthungela abanye abantu. Shuthi kungenzeka lo muntu ngosuku uzomsiza, uzomlekelela ekulungiseni inkinga zakhe noma uzomenika iseluleko esibalulekile lowo muntu kade umthungela impahla. Besibheka ukuthunga ngenza kwethu. Ukuthunga. Siyabonga. Siweni phansi lamatulu